Sorry. Hamba kanje. Hayi ku right. Kuhamba kahle kakhulu. Babukeli beNyana Productions, this is Nyana from Nyana Productions. Bafowethu namhlanje nginiphethele umfowethu la uMashishi. Umfowethu lo oculayo, ucula uMaskandi. Khona ama-album aseke wakhipha. Kusho ngokuqhubeka nje kwe-conversation uzobe sesitshela ukuthi eliphi naliphi icwecwe akalikhipha nomuphi umsebenzi njengamanje awuphushayo. Mashishi mfowethu sawubona. Ngiyabingelela kakhulu kuyiNyana Production. Nazo. Ngiyabingelela nje sawubona mfethu. Yeah. Sawubona. Khamba kahle. Hayi ngiyancanga ngiyaphila khamba kahle kakhulu. Nazo. Khamba kahle kakhulu. Futhi ngizwile ukuthi iciko la eXhobo udabukaphi mfowethu? Ngokudabuka kwami ngidabuka khona la eXhobo isigodi kusemazabekweni. Emazabekweni ke indawo vele engikhulele kuyona eyamakhaya. Ngakhula nje ngize ngiba ngaka nje iyona ndawo nje vele engikhulele kuyona. Ngila eXhobo edolobheni ngokutohoza. Okay. Umfowethu uthe ucula uMaskandi? Yebo ngikhona endimela kaMaskandi. Mangakho amacwecwe asekaphuma mfowethu? Mabili amacwecwe aseke aphuma eminyakeni edlule. Kuloko kugcina ke bese ngikhipha i-extended play lokuthiwa i-EP. Okay. Kuyona nje inezingoma ezu6 kuphela. Okay. Iyona ke leyo EP leyo bengisazama ukuthi ngizame ukuyifaka kubantu yize kona kusaqinile akangene kahle kubantu ngalendlela thina ke mina engifisa ngayo ukungena kubantu. Kodwa ke ngokuthemba nokuthi ngelinye ilanga nami ngizokwamukeleka ngendlela okuyiyo kubantu. Ngiyethemba. Okay. I-album yokuqala ubuyibiza ini? Isihloko sayo sale album sayithi Thula Mama. Thula Mama. Thula Mama. Okay. Le entsha yona ibiza? Le entsha isihloko sayo sithi Rank Manager. Rank Manager. Rank Manager. Okay. Yasisa lithola ithuba lokuthi ungimamela lapha ku Rank Manager. Ubala amagama ensizwe ehlukene ezikhona emkhakheni wezamatekisi. Yebo kuleyo ngoma. Yes. So inhloso ngokucula ngo-Rank Manager noma ukucula ngabantu abasematekisini ngoba thina abantu basematekisini sazi nje ukuthi abantu abasebenza ngemali lemgaqweni kuphela. Ibilaphi inenze ukuthi uqale ucabanga ukucula ubhale ngabo? Isizathu noma inhloso eyenza ukuthi ngibhalele yangoma ngixoxe ngo-Rank Manager nangezimoto ezithutha abantu. Isizathu ukuthi bengiye ngihlale phansi ngibuke isimo esikusiphila ngaphansi kwaso njengamanje kule minyaka esikuyona. Izingozi eziningi ziyenzeka emgaqweni. Zenziwa ke izona izithuthi zabantu lezi amatekisi mhlawumbe ngenxa yamaphutha abantu indlela mhlawumbe ababudedengu ngakhona abashayeli bezimoto. Ke kube sekufika le ngoma ke ethi Rank Manager thatha le ncwadi uyifundele udriver. Kwagcina sekuphuma leyo ngoma ke leyo ke isihloko sayo sithi Rank Manager ngenhloso yokubuka isimo esenzekalayo izingozi ezenzekalayo emgaqweni ngenxa yobudedengu babashayeli. Ngamanye amazwi ngizama ngale ngoma lengigqugquzela impatho enhle kubashayeli ukuba ke emgaqweni siyacela ukuba baqhubeke baziphathe kahle laba abaziphethe kahle. Labo ke abangenzi kahle nabo abazama ukubuyela nganeno babuyele emgqeni benze kahle. Ungashayeli uphuzile futhi ke ungaciphizi emakhalekhukhwini kakhulu usemotweni. Akubi lokho nje okuncane okuphuthumayo usheshe ubuyisele umakhalekhukhwini wakho ephaketheni lakho. Yeah. So njengamanje kuma socials ukhona utholakala kuphi? Ngikhona ku Facebook ngiwuMashishi, ngikhona ku TikTok ngiwuMashishi. Ngikhona futhi na WhatsApp ngiwuMashishi. Ngikhona futhi na YouTube nje mangabe ufuna ukuthola izinto zami, izingoma zami zikhona ku YouTube. Okay. So zikhona insizwa enisebenzisana nazo mhlambe noma osuke wasebenza nazo kulomkhakha or bakhona abantu ongafisa ukuthi usebenze nabo kulomkhakha ongakasebenzi nabo? Okwamanje akabi khona umuntu engisasebenze naye. Bengisazimela nje eqikelele ngedwa. Yeah. Bakhona abacule ngifisa ukusebenza nabo engizoba la kubona uThwasale Khansela ngisebenze noBahubhe. Yes. Lo baculi babili ngiyafisa ukusebenza nabo kakhulu. Angazi ngiyabasondeza kanjani kumina ukuze bagcine beseduzane nami ngikwazi ukusebenza nabo. Okay. Mhlawumbe nje ungasipha nje umuco mhlawumbe u10 seconds nje
kule EP oyishilo mhlawumbe ungasithintela nje noma eyodwa sizwe ukuthi indoda idonsa kanjani noma ke isiginci isiginci asikho isiginci ngenxa yokuthi phela ke yabo molo uhamba uyoperforma sasala la ngangigcine khona ukuperforma imanxa ngisazama ukuthi ke ngiyosilanda la ngangigcine khona ukuperforma khona sasala njengesigqoko imanga sathe usilanda la sasala khona yeah so kukhona mhlawumbe inono ngathi nje usithintela noma ke intambo zingasekho unje halamuze noma nje 10 seconds mhlawumbe ingoma ebengingathanda ukuyibiza ile sihloko sayo esithi Thula Mama ngoba leyo ngoma leyo iyona ngoma engathi mangabe ngayibhala ngayicula kwazi kwafika nosizi nenyembezi kumina ngoba kahle ikhuluma nesimo sempilo yami mhlawumbe nomunye umuntu angagcina sethinteka kuleso simo ngoba phela ke singabantu siyayisebenza nezimo ezithi azifane kakhulukazi izimo ezenzeka ke emakhaya ezihlobeni zethu nanoma ibangani bethu zithi azifane zehluke nje lapha nalapha ingoma lethi Thula Mama. Okay so ingoma eqondene nesimo sasekhaya nesimo sasekhaya nomunye ke ngoba ngiyazi ukuthi isimo sasekhaya kuphela enginesiqiniseko nakwabanye abantu izimo ezikanje esenzeka kumina nakwabanye abantu ngineshow nesiqiniseko ukuthi izimo ezifikayo nakubona futhi no kuyazwakala so uyathembisa ukuthi abantu bazokuthola endaweni eningi nale EP yakho ngiyatholakala nje ku YouTube zikhona ziyadownloadeka na ku Spotify ziyadlaleka zikhona nje EP yami ikhona izingoma zami zikhona ngiyacela nje abantu abaphuthume khona bama bayodlala umculo wami lapha ku YouTube. Okay no ayisabonga kakhulu mfowethu ngeke ukusinikele kona sikufisela inhlanhla umkhakha ongekhulula kakhulu ngiyabonga kakhulu siyazi ukuthi ibhola maseliginqeka liginqeka ngendlela wadu ucabange ngayo kuyenzeka kube noma uliphephesele kwelinye side lingayezi ngokumina yibo-ke kodwa isikhathi siyafika yonke isikhathi sayo no ayisabonga kakhulu mashishi siyabonga danke mfowethu.